Kumagumbi amanomhlaba, zindlondlo ezinhle, indlondlo lekhulumayo, umntwana ohamba namakhehla, sanibonani. Unenkinga lapho uhleli khona, uxakekile, kukhona into efuneka uyilungise futhi uyayibona lento ukuthi kade uyilungisa ayilungi. Ziningi izinto esihlangana nazo-ke esiba nazo. Kukhona nje lokho kukhona kuwena ukukuvimbela ukuthi ufike empumelelweni yakho. Kukhona lokhu okuthi mangabe seziza kahle izinto zakho bese kufike kubhlokha. Uma ngabe udinga usizo, ubone ukuthi cha uyalidinga usizo ukuthi manje ufuna ukuthola usizo oluzokwazi ukuthi lukukhiphe kule nkinga okuyona. Umntana ethonga kufanele uphahle, uthandaze, uyinikeze isikhathi, ubuze kuma-spirit guides wakho ukuthi ubani ongangisiza kule nkinga engikuyona. Ungavilaphi-ke ukubuza ngoba uzojaha ukuthi ubonile umuntu othile ukuthi angakusiza kanti angakhoni ukukusiza. Mhlawumbe uyibonela isigebengu, kwesinye isikhathi uyitshela ukuthi lo ngoba uyamthanda mayekhuluma noma mayenzani, kanti futhi ubona isigebengu. Zinazo-ke lezi zinto lezi eziyinkinga ezibumnyama esithi masinazo zikwazi ukuthi nazo zisixhumanise nabantu abasebenza ngobumnyama, abasebenza ngokungcola, abasebenza ngendlela engasiyona, indlela engahlambulukanga. So-ke manje kudinga wena ukuthi awungabhayisi, ake lento ekuphethe njengamanje ingakukhombi kumuntu vele ongeke akwazi ukukusiza ukuze uzodikibala phela. Ngaleso sikhathi udibene naleyo nkinga, noma ngabe yini lo nenkinga nayo, noma ngabe ufuna ukuya emanzini, noma ngabe uzwa ukuthi ifayele uye kuphi, awukuhlale nje phansi ukuyinikeza isikhathi nesineke, ukulalela amaphupho akho, ukubheka ukuthi lo muntu lo omcabangayo ukuthi uzoya kuye u-right na, or else akekho umuntu osamcabangile, kepha wena uyafuna ukuya kumuntu ngoba uyalibona ukuthi lolu sizo uyalidinga. Futhi akekho umuntu ongaboni impilo yakhe mayingaphumeleli, akekho futhi umuntu ongaboni uma ngabe izinto zakhe zingayikhona, akekho umuntu ongaboni ukuthi ikhona lento ekhona engivimbelayo ukuthi mangifike la ngifanele ngifike khona. Uyabona nje izinto zobumnyama, izinto zokungcola, izinto esiyitholayo nezinto esifakwa zona ziyakwenza mntana ethonga ukuthi ubhayize, ziyakwenza ukuthi wena mawucabanga ukuthola usizo ukhethe njalo umuntu ongcolile, ukhethe umuntu ongazi lutho, ukhethe amaqola, ukhethe labantu laba abadlala ngabantu abangamaqola. Ukhethe nje uvele ubhede uyibuze uyiphendule ukuthi ingabe kwenze njani, kanti mhlawumbe isikhathi ongazange uyinikeze sona. Mina namhlanje ngithi kuwe awukuphahle, uthandaze, uyinikeze isikhathi, ucela ama-spirit guide wakho ukuthi akwambulele ukuthi ubani umuntu ongakusiza kule nkinga okuyona. Awuphahle, ukuphahle nje noma 3 days, ukuqala uzile ukudla, ungadli ekuseni, udle after 12. Uyayazi indlela yokuzila, ngoba kakhulukazi umuntu uma ngabe ungamfundisa ukuthi uyazila, uzila ukudla, angiboni ukuthi ngingakufundisa ngithini, ngoba ngibona ukuthi uwena ofuneka ucabange izidlo oyidlayo ukuthi manje ake ngizile la, ake ngizile nje ukudla ne-breakfast le, ngike ngiphuza amanzi kakhulu, ngithandaze. Mase ngithandazile ngo-12 mhlawumbe uyibona ukuthi usungadla-ke manje, khuleka ucele ukuthi bakubonise kahle umuntu okuyena yena ozokusiza kule nkinga. Mhlawumbe sekusele kancane ukuthi umthole umuntu ozokusiza, kodwa ngenxa yokuthi usukhathele ukudlalwa ngabantu, abantu la ngaphandle bayizimpisi abambathe isikhumba semvu, bayakwazi ukuthi basikhohlise, banayo indlela yokusibona ukuthi we are desperate. Manje ma u-desperate wenza noma ngabe yini, usufuna nje ukuthi kusizakale, kanti usulanda ubunye ubumnyama okungcola okukhulu. Ney'godlo nje esingena kuzo kwesinye isikhathi ifuneke ukubhekisise kahle, ungathandi ukungena ey'godlweni zabantu, ungathandi ukuthi kancane kancane uyesigodlweni somuntu. Cha, yenza nje lokhu, ukhuleke ujule, uyicele lento, uyicele ukusho ukuthi awusekuyoba nini ngirobheka, kuyoba nini nginje. Uyazi nje ngike ngayibuka lento ukuthi kukhona abantu abafaka ngisho imali, ufaka imali kumuntu ongamazi, ufaka imali
ngenye indlela bese ekugcineni uyakhala uthi urojiwe, bakuqolile bakwenze njani. Ngiyasho nje ufaka kanjani imali umuntu ungamazi. Mina yami ifoni answer yimina, and mawuzofaka imali ngiyazi kahle ungenza i-video call ukuthi si-video callane ungibone ukuthi ngubani, ubone ngisho isithombe sami lesi engisifakile la ukuthi nansi indlondlo yamanzi. So manje mangicabanga ukuthi urojwa umuntu, ngiyanicela abantu ningarobheki. Baningi abantu kumanje nje isikhathi kuze uDisemba, abantu abaningi bafuna ukuthi babe nemali bazokwazi ukuthi baqole labantu laba abaxakekile, bazoniqola bazonitshela ukuthi bangobani bese fakani imali. Cha, ungayifaki imali. Ungafaki imali lapho ungazikhona, noma ngabe kuthiwa uxakeke kangakanani, noma ngabe kuthiwa sekwenze njani. Awuke ulalele umuntu wakho lo ofaka kuyimali ukuthi yena uthi yenze njani. Ziningi indlela abantu abadirectana ngazo ukuthi ungafaka imali uzokwazi ukwenza ukubona ukuthi shosho uyena. So ekugcineni mntanethongo usuyakhala usuthi urojwe ubani. Please zama ukuthi nawe uzinakekele. Imali yakho ayingaphumi noma kanjani. Futhi okokuqala amasiko le ndlela asibi nayo imali ngoba imali iyaphela, imali iba yinkinga. Futhi vele-ke nje uzoba nalo lelo bhadi lokuthi ufake imali endaweni e-wrong uma ngabe ungeza ukuqikelela, uma ngabe futhi ungeza ukulalela ama-spirit guides wakho, ngoba ngiyacabanga ukuthi kufanele siwalalele. So-ke into engishoyo namhlanje ukuthi awubheke la uhamba khona, awuguqe ngedolo ukhuleke ukuze ukwazi ukuthi la uzoya khona uzosizakala. Ngiyazi ukuthi uzothi omunye ngizobona ngani, yikho ngisho ngithi khuleka. Bayakwazi ukukunikeza icebo lokuthi uzoya la, bayakwazi ukukuvezela ukuthi nakho la ungaya khona lapho ungeze ukuqolwa khona. Ikakhulukazi nje omunye umuntu njengami ngiyazi ukuthi mangabe kufanele uze kumina, mina uzokhonjiswa mina, noma uzokhonjiswa ngenye indlela. Ngizothi uma sengikhuluma nawe ungitshela ukuthi yazi ukuthi kuwukuthi nokuthi bese ngithi ngiyazi mina ukuthi ngiyayazi leyo nto. Kuba nendlela la ukhonjiswa khona umuntu ozokusiza. So-ke ngiyacela ukuthi maningagetshengwa, maningadlalwa ngabantu ngoba baningi izigebengu ngaphandle. Kumanje ziphumile zizongcolisa amagama ethu, kumanje ziphumile zingcolisa namagama wonke abantu abasebenza ngokukhanya. Ngiyamthanda nonke emakhaya, like and subscribe. Nisale kahle.